Abantu bahlangana, iy'ntaba ayihlangani. Justice, ngathini kuwena? Release. Uvikele endlini ngilele ekhaya. Leyo nto icala elibovu kabi. Yabona Justice, angisenandaba nalutho manje. Angisenandaba nalutho. USimo ngiyamthanda uSimo. Ngingenza noma yini. Necala elibovu esasiyona inkinga. As long as nje ngenzela uSimo. USimo uzohlukana naye wona Justice. Lalela bafo. USimso uSimso ngizohlukana naye. Ngizohlukana naye mfethu. Yazini, ngoba usuyindoda usukwazi ukukhuluma nami umina. Shuthi usungayimela le mpi ezoqala njengamanje. Impi. Awu Madlanduna mfethu. Wangishiya impela mfethu. Komando nja yami. UPastor Kido wasikhuza ngale mpilo. Usho kahle mfethu. Ngoba wena mfethu uphuma ekhayeni eli-right mfethu. Ekhaya eli-right kanjani nja yami? Nami bese ngifuna ukuqina ngibe indoda. Ngoba ayikho right lento esiyenzayo. Usho kahle mfethu. Buka nje sukwazi ukufaka amazaza mfethu. Emini ngabha. Ikhomando nja yami. Ngiyafisa ukukusiza. Eish. Eh kodwa manje. Kodwa manje yini mfethu? Yazi mfethu sangangisiza wena mfethu. Inkinga iyodwa bra wami. Uyanuka wena. Hawu, ngiyanuka. Hawu, ngiyanuka. Hawu, ngiyanuka. Hawu, ngiyanuka. Hawu, ngiyanuka. Hawu, hawu, ngiyanuka. Hawu, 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 ngiyanuka. Hawu, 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 ngiyanuka. Hawu, ngiyanuka. Hayi mfethu. Ngiyanuka mina. Uyanuka wena. Hawu, ngiyanuka. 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 Hawu, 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 ngiyanuka. Hawu. Hey. Justice, usuyafingqa. Usuyindoda ngempela, eh? Shuthi usungayimela. Yabo leso. Yindoda mina. Uyafinqa Justice. Yazini. Shala Justice. Justice shala. Shala Justice. Shala Justice. Justice shala. Ha! Police! Ha! Police! Hlukana noSim Justice. Hlukana noSim. Awuphosha, awuphosha. Awuphusha mama. Iko Kid, awukhathali yini? Yini? Angisho ngikutshelile ukuthi angijoli nabo pastor. Yo, awuyona i-type yami. Yo. Awuthi uNkulunkulu uyabathanda abakhe phosha. uNkulunkulu wathi asithandane, ingakho wadala umfana nentombazane emhlabeni. Cela unginike ithuba nje nami. Ayo. Ngikwazi ukuyibika kuwena. Uma ufuna ukuthanda nami, kusho ukuthi kuyakuphoqa ukuthi uye kwisonto. Futhi yazini, ayokugongobala. Yini inkinga yakho? Ngitshele mina angijoli nobo pastor. Yo, futhi awuyona ne-type yami. Yo. Awuphosha mama, cela ungilalele. Sengiyakucela-ke manje ngomoya wesonto. Ngiyacela phosha. Ngiyakhuluma, usheshise. Awu kodwa phosha mama. Ngisacela nje ungizwe kahle manje. Into engilethe lapha kuwena uthando lami. Kade ngangifisa ukuthola umuntu onjengawe empilweni yami. Kahle kahle angikaze ngambona umuntu omuhle njengawe. Ngiyaqala. Bengicela nje nami ungiphe ithuba. Ngikwazi ukubonisa uthando lwami. Ngeke ngisho kakhulu but ngizokutshengisa ngezenzo. Awu kodwa leso smile nkosazana. Ngisho uNkulunkulu impela uyajabula uma ebona usmayila kanje. Uma ebona abantwana bakhe bethandana. Ubuseza kahle Khido, ubuseza kahle, uyamthanda lo Nkulunkulu wakho, kanti wena ubona ukuthi uyena ozokwenza ukuthi mina nawe singathandani. Yo, ha. Phosha. Phosha mama. Phosha. Ngingamyeka uNkulunkulu for wena. Phosha. Ngikhetha wena Phosha. Ngingayeka yonke into for wena Phosha. Cela unginike ithuba. UNkulunkulu ngamyeka for wena. Ubuhle bakho Phosha abusoze bafaniswa namuntu la emhlabeni. Ngiyakuthanda nkosazana. Cela unginike lithuba elilodwa. Ngiyibonise kuwena, ngiyibonise uthando lwami. NoNkulunkulu akaboni lutho la kuwena. Please Phosha mama. Guqa ngedolo manje. Ngithi ngicela Phosha ubuyele kumina. Ngiyibonise kuwena. Ngingayeka ibandla lami, ngayeka abangani bami for wena. For wena ngayeka yonke into. Phosha, uthando lwakho alusoze lafaniswa nalutho la emhlabeni. Cela uphenduke ungibheke nkosazana. Ngiyakucela nkosazana. Awubuye kodwa leso smile. Awu kodwa nana. Cela uze kumina nkosazana. NoNkulunkulu akaze ayibone ingilosi enhle kangaka. Ngiyakuthanda mama. Justice, Justice, ngibuka phela ngifuna ukukhuluma nawe. Sim, cela uhlukane nami. Justice, kade ngikufuna, ngifuna ukukhuluma nawe ngibuka. Yabona manje Sim, sekuyisikhathi sokuthi sihlukane manje. Ini? Ngizange. Cela uphenduke bhuti. Uphenduke nje ungibuke sikhulume. Uphenduke. Hayibo, Justice. Ulimele. Kwenze njani? Nikhuluma nami. Justice, wathula manje ulimele. Yabona Sim, ngicabanga ukuthi Ucabangani njani Justice? Khuluma. Kuphelile. Kuphelile. Khathele mina. Kuphelile. Justice, nesiqiniseko ngale nto eshoyo. Justice, ungayenzi leyo nto. Ngiyanithanda nje, ngiyanithanda. Ungayenzi leyo nto. Justice, ngiyanithanda nje. Awuyeke. Awukwazi wangithanda wena. Awukwazi wangithanda wena. Awukazi. Justice. Justice. Sifuna ukuya esontweni, sifuna ukuya esontweni, sifuna ukuya esontweni. Mana bandla. Pastor Kidu senze ididi. Hayi kodwa bazala uqinisile impela. Awuqinisile umfo kaNgcolosi. Ngeke ngize ngafunda nasi incwadi engcwele. Manje ngitenana na 14. Mina ngike ngaze i-Adidas wa-12,000 bazalwane. Unamandla kodwa Sifuna ukuya esontweni, sifuna ukuya esontweni. Mana futhi. Amen mzalwane. Amen. Yilolo nje uPastor Kid. Sengiyeke ngisho ukuthi inyawupe uPastor Kid. Bazalwane asimlande bazalwane. Sifuna ukuya esontweni, sifuna ukuya esontweni, sifuna ukuya esontweni, sifuna ukuya esontweni. Manje Phosha ngithembisa mama ukuthi uyangithanda ngempela. Nami ungangithembisa ukuthi uyaliyeka leli sonto lakho, siyaqhubeka-ke mina nawe siyajola. Ngiyakuthembisa. Ngiyakuthembisa. Hawu, bazalwane. Pastor Kid. Hawu, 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 bazalwane. Hawu. Kido, Kido, obani manje laba? Kido, obani laba? To the comrade, to the comrade, eyokuqala nawe wafelwe indoda. EPastor Kido, sesifike esontweni ngiyakutshela kuqala ukhisade nawuqina. UPastor Kid. Cela usondele la khuluma. Mina nawe ayikho into ezosilungela uma kusakhona ibandla lakho kanjena. Wena uma udlala ngami, Kido, udlala ngami. Hawu kodwa Phosha. Phosha. Bandla lami, bandla lami. Bandla lami. Alithuli bandla. Guys, guys. Cela ni understand guys. Sengiyajola guys. Ngeke ngisakwazi ukuza esontweni guys. Thuli bandla, alithuli bandla. Guys, leave me alone. Kanjani? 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 Guys, sifuna ukuya esontweni. Benjamin, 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 Benjamin. Ngilala nje ngenxa yakho uNkulunkulu. Ngiyakubonga uNkulunkulu ngokungenzele khona. Ngiyabonga Jesu wami, ngiyakuthanda. UMateyu 7.8 uthi Sathane uyinja. Uyinja Sathane. Uthi ngicheck. Hayi ayikho lento le. Ah. Hayi ayikho lento yeBhayibheli. uNkulunkulu ngivumele ngakhe lami iBhayibheli. Elizothi nje Madlanduna verse Madlanduna chapter 2 isigaba sokuqala. Mhlambe singathi isigaba sokuqala kuhle ukuba iphara. Futhi uNkulunkulu elami ivesi lingathi ukuze uMadlanduna aphumelele waba yiphara nawe ungaba yiphara mofuna impumelelo. Sathane unamanga lapho ukhona, unamanga. Fire, fire uNkulunkulu uyikho konke. Siyakuthandaza. Amen. Hawu Nkosi, ingilosi. Waziwa muhle usisi. Kazi uJesu unobani ezulwini? Ingilosi zakhe masilana emhlabeni. Kodwa Nkosi, yasiyayinhle ingane. Yo. Mahlanduna, intombi le. Yo, inqothovu madoda yasiyayinhle ingane. Yo. Sawubona sisi. Yo, yo, yo. Athi sifikile isikhathi sokuba yiphara. Ngeke ngidlale intombi engixhaphaza kanje. Hayi ayikho le nto. Noma ngikhothe ubhozo. Uyezwa? Uyezwa yini? Ngikhuluma nawe wena msotho of it. Wena msotho of it. Hayi bo babana. Hayi bo mkhulu. Waze waduka. Waze waduka, udukile mkhulu. Letha! Ibona Letha! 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 Amlele! Ibona inkunzi! Letha! Letha la! Letha! Inkunzi! Letha la! Letha! Letha! Slim!